Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel for you here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Mangwabe versus Mayeni. Niyakhumbula last episode ya season 5 ubaba uMseleku uthe abahambayo. Ngaleso sikhathi ingenkulumo nangendaba ka-number 5 bebengwazani kahle noMayeni noMangwabe because imona amakhosikazi amile ukuthi unumber 5 awamfuni makuze unumber 5 bayahamba. Wavala ngokuthini kubaba uMseleku abahambe because wabathola bekubantu wabathola vele emadodeni. Ake singitshelele ukuthi makuza kule show kwezinye izinto kuzofanele nje ukuthi sithi hawu sibabaze sababaza ukuthi hawu kodwa nkosiyami amakhosikazi akhe nje lawa akhuluma ngayo lawa amafayili lawa besikhona isidingo sokuthi avele wawaveza kubaba uMseleku. Mase ubuya ku season 6 ubaba uMseleku sekune meeting usethi-ke ngaleso sikhathi ekhuluma-ke futhi uMakhumalo nje wayekade benzele kahle bekuyi-dinner way-lunch eqashile nabantu ukuthi bepheke kamnandi kudliwe wayisusa indaba ubaba uMseleku wagcina ngokuthi-ke wabathola kubantu futhi bazothola abantu abangcono kunaye ngoba bethi bayahamba abahambe uMayeni noMangwabe. Manje usethini ubaba uMseleku season 6 usethi-ke uyawahoxisa amagama akhulumekanga kahle kanti singasezwe ukuthi uMayeni yena walinda ngoba phela kulamakhosikazi anawo uyena oyi-first girlfriend kulamakhosikazi akhona njengamanje. Yazi ukuthi wayengigcizelela kuleyo khona banga-understand ukuthi ubaba uMseleku ushade namakhosikazi awu-4 so ma ekhuluma ngento ephathelene ngothando ukhuluma ngamakhosikazi awu-4 no-number 5 esingawazi. Yazi ukuthi aba-understand ngani ingakho ezosibuza ukuthi uphi umakasini kodwa thina ubaba uMseleku besibe simazi ngeshow kuhuye futhi okhulumayo ngomlomo wakhe esho ukuthi i-first girlfriend yakhe kwakubani ngasiphi isikhathi zaseke izinto zenzeka ngo-2000 esihlangana noMacele. That's why-ke ngizoyigcizelela sengenzela ukuthi lowo mbuzo ongasawuphenduli lowo ukuthi kanti uphuma kabani i-polygamist ubaba uMseleku yasemzumbe ngomlomo wakhe ku-season 1 wathi unkosikazi aqala ukumazi before amanye amakhosikazi uMayeni. So-ke uMayeni wabuya-ke engasabanga u-number 1 okusho ukuthi ikhona indawana encane kithi futhi wamlinda wayeyi-soulmate yakhe. Manje ubaba uMseleku masebona ukuthi ishow yakhe le ayenzayo Uthando Nes'thembu ufanele athola ama-views amakhulu sibe baningi sibabazayo lokhu sithi hawu wathi-ke wabathola emadodeni. Sababazake ku-season 6 wasethi-ke uyaxolisa njengamanje uyadinga ukuthi ekhulume nanoMayeni eceleni ngoba lento ayishoyo uyabona ukuthi yaba nkulu futhi nje kwangasafanele kodwa isimo. Asethi mina kanti i-apology njani-ke le ngoba phela mawuxolisa uxolisela ukuthi wenze iphutha musu uqala ngokuthi isimo sithini urongi ngoba umuzwa wakho uyakutshela ukuthi lokhu okukhulumile bengafanele ukuthi ukukhulume ube ucasukile bebekhulume kabi kodwa urongi wakho uveza ukuthi ngiyaxolisa ngoba uyabona ukuthi wenze njani wenze iphutha. Wathi ubaba uMseleku kwangafanele-ke asho njalo ukuthi wabathola emadodeni. Cha nkosiyami yazi kunzima ngisho nami kuyisho nje lento wabathola emadodeni izwakala njengeyinhle. Kwadlula-ke lapho ubaba uMseleku futhi waba noMayeni eceleni wathi uMayeni-ke inkinga awuthandi ukuthi sikhulume imizwa yethu. Manje masikhuluma okwethu awukunaki kufanele sizwe lokhu okushoyo. Ngathi mina uqinisele uMayeni ngoba ngiyinake lento ubaba uMseleku uthanda la mayezokhuluma into bonke bevele behambisane naye. Yingakho ezethi mayise ekhuluma noMacele eceleni ethi namanye amakhosikazi ane-agenda. Wazi kahle ukuthi uMacele kuyishow right kuyishow usupporta yonke into ayishoyo noMakhumalo futhi wenza into efanayo. Manje yena usebona ngathi la makhosikazi awu-2 okuMayeni noMangwabe abekho la
kwi-unity yefamily or abayizifuna izinto ezinhle zomndeni. Kanti awukwazi ukuthi ngempela uma ufuna into ngeqiniso noma imibono uthathe umbono owodwa. Ibeke etafuleni yonke imibono mase uyabona ukuthi why ubani azosho u1 2 3, why unumber 2 azosho lokho, unumber 3 asho lokho, unumber 4 usho lokho. Uhlaziye konke. Kodwa manje thina simbona enze njani kuleli side leli kuthiwa babakhe Nkosi yami siyamdinga unumber 5 ngoba ivision yekhaya ithini. Babakhe seku-right. Mase fika ngapha kumakhumalo, umakhumalo nimnakisisa. Akayisho imbono yakho umakhumalo. Ufike ethi wena njengomthombeni ucabangani. Mase yasho kubaba uMseleku mase ethi okay. Utheni kumakhumalo? Cha akashongo lutho. Ubuza umthombeni lo mbuza wona wase wawuphendula umthombeni wasethi umakhumalo ayike kusharp kwabasharp. Mase fika ngapha kuMayeni, uMayeni umfake enkantolo ethi lalela u1 2 3 no 5 6 7 8 9 10. Mase siyamlinda-ke nase kuthi siyayibuka isho sesiyamlinda ukuthi phela uyiphendula uthini-ke lezi zinto ezingaki ezibekiwe futhi ezibonakalayo ukuthi zi-valid lezi zinto zineqiniso phakathi. Mase siyamuzwa ukuthi hhayi phela wena Mayeni kukuthi mase ubaba lo uMseleku aka-understand ukuthi uMayeni udinga isikhathi naye time ngoba esamthanda. Ngoba uthando lusakhona. Mhla wangazifuni isikhathi uyothi hhayi akuba uthela wayeka-ke yenza noma yini lo ufuna ukuyibona because umuntu ozokunikeza isikhathi sokuthi buka lezi zinto uyakucabangela. Uyayizwa leyo nto? Sidluleke sekunumber 4. Athi unumber 4 cha isethembiso noma isizathu. Ngoba sesibona kanjalo phela manje mhlawumbe kwaba isizathu sokuthi nje ngo-number last. Mawukuthi usowufuna ukwenza okunye okuseceleni, count me out. Sizalo sisi. Ufike ekugcineni kodwa uzolisha igama lizwakale. Athi isethembiso sithi. Mawukuthi usowufuna okunye, count me out. Kuphithizele ku-social media ngaleso sikhathi kuthiwe hayibo njalo wafike engayena unesi kaMseleku waseba unesi sekaMseleku. Wafika nawo amabhizinisi njalo engawacabangi wasesengena la kunemali khona wacabanga amabhizinisi. Manje nje yena Nkosi yami ngiyaxolisa. Abantu ba-toxic nina. Manje nishola ukuthi ngempela mina mangihamba nje mangikwenzeka kuthiwa ngishada umuntu o-rich onemali nifuna ukungibona ngisafana. Cha niyaphupha bandla, niyaphupha futhi wrong leyo nto. Hey ngena la kunamafutha khona ucwebezele nawe. Ngena ucwebezele. Ngena uphume ungasafani. Ngena njengasesontweni ngomzalwane kuthiwa indlela ongene ngayo akufanele kube indlela ophuma ngayo. Akube njalo bakwethu. Ngena emalini kubonakala ukuthi ugudla uyabona nje. Uphefumule eduze kwemali manje. Ucunye emafuthini udla izambane likapondo. Kanti kwaziwa kuthiwa izambane likapondo ngoba kwenze njani ngoba phela liyabiza. Bonakala manje ukuthi wena usowuhamba kwezinye iy'ndawo ushawa omunye umoya. Shintshe yonke into. Likhona ithuba lokufunda, funda. Amabhizinisi evela bhala la i-business plan, submit khona la eduzane kubonakala ukuthi thiwe approved, bekunikeza i-funding, yonke into iphelele kuhambe kahle. Yiyo phela impilo leyo kathi manje ngithini? Hayibo, mina sanukuzenzisa ngempela. Mina ngazi ukuthi lokhu ukucabanga nikucabangani ngoba phela mhlawumbe ogogo abagcina ngokwenza lokho. Uthi hayi Nkosi yami uzohambe yosebenza-ke ubaba asebenze-ke kube ukuthi kugogo vele bathathe ngaleya ndlela yakudala ukuthi kwakunjani kunjani. Manje isikhathi samanje makuvuma ukuthi nyakaza phithizela ngaye imali yami ngoba ushilo wathi ekuhleni nasebubini uzokusupport.
Uma futhi ungasakuboni lokho ukuthi ekuhleni nasebubini, ngoba phela manje asifuni ukuthi ushone laphaya kuthi uvele walala wangabe savuka, kanti inhliziyo besithathe zonke izinto ezingezinhle wazijwayeza zona. Manje inhliziyo nje yavele yama ngoba kakade ubekezela. Lokho-ke asihambisani nakho and siyafisa nje ukuthi ngempela bakhona abantu abangalishumayela lelo zwi ngendlela ezwakalayo ukuthi kwangempela ubunzima yini, nento okufanele uyibekezelele yini, ama-challenges yini, ne-abuse yini, ukuze mhlampe ngaleyo ndlela baningi abayosizakala bebone ukuthi hayibo la akuhlalwa makunje, la uyaphuma. Angazi kodwa sifike kanjani-ke la, kodwa kusasho lutho-ke sesikhona. Ni-subscribe manithanda. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.